Webafowethu ake nginibingelela kwisiqiniseko eSemida. uKing Bhakanzama sephinde ke waveza ke imfihlo ke ngodaba olutrenda ke inkundleni zokuxhumana ke oluthinta ke indawo ke yaseMsinga ke mayelana ke nokuthi ke kunenkosazana ke kulo mfula ke oseduzane ke nalendlu ke enkulu ke emhlophe ke lapha ke bayakhele yona futhi ke inkosazana. Lolu daba ke lisabalala kakhulu einkundleni zokuxhumana ke emva kokuba ke uAyan Msweli ke lapha ke evakashele ke kuyona ke le ndawo ke ngenhloso ke yokukhulumisana nabantu bendawo ke nanokuthola ke kabanzi ke ukuthi ke kwenzakalani ke kuze kwakhiwe ke lendlu ke yayo ke inkosazana. Inyanga ke idumile ke yaseThekwini ke yaziwa kakhulu ke lapha ke sikhuluma ke ngoKing Bhaka ke lapha ke isivele ke hlahlela ke uDlubu ke ekhasini ke lapha ke ngalo ke udaba ke oluthinta yona ke le ndawo yaseMsinga ke lapha ke uthi ke ulibheke esigodlweni sakhe ke lapha ke wasethola ke nanka ke lama result noma ke lemphumela ke abuye nayo ke lapha ke athi ke ikota kodwa ke uzobuya ke neminye imiphumela ke noma ke nokunye ke okuthinta yona le ndawo ke okuthiwa ke kunenkosazana khona ke eyaseMsinga. Nanto ke udaba oluphelele ke awuyizwele la kwisiqiniseko eSemida. Bafowethu nayo indaba asiyithokozele. Le yenzeke eMsinga angakazongena kuma details wonke but ngizokuhinta lapha ya eMsinga lapha ya. Yes, ikhona ipower enkulu elapha ya eMsinga esemanzini, hayi elapha endlini, isemanzini kodwa bude buduze nalendlu eyakhiwe kunamanzi alapha. Ipower ihlala kulawo manzi ekuthiwa ila ngabe sithi ipower isedamini la King Bhaka mase kuba indlu eceleni lapha ya. Ipower isemanzini, le power esemanzini akekho umuntu oyilawulayo, ilawula yona kodwa ngendlela yona eyenze ngayo ize yabonakala emphakathini. Uma ngabe sibonakala emphakathini, umphakathi wabona into engajwayelekile. Ngenkathi umphakathi ubona into engajwayelekile yenzeke emanzini, wasuthuka omunye kwasekuqala inkinga emphakathini ngoba sebesuke babona into engafanele bayibone yenzeke emanzini, kwasekuba nengqinamba. Uma sekuba nengqinamba ngokomthetho besekumele kwenzekeni, besekumele kube khona noma umuntu oyedwa eMsinga ozokwazi ukuxhumana nale power, akwazi ukuyilawula ingqinamba mase ziba kulowo muntu. Njengamanje akekho umuntu oyilawulayo. Isho ukuthini leyonto? Isho ukuthi iyazi la wula. Noma ubani angaphupha aphuphe ngathi le power angifuni mina ukuthi inkosazana because ikude kakhulu nokuthi ibe inkosazana. Kodwa noma ubani endaweni angaphupha aphuphe ngathi iyafika le power izeza inkosazana ithi ngifuna ukuthi kwesinye isikhathi ngafuna ukuyolinyelwa, kwesinye isikhathi ngathi ngifuna indlu, kwesinye isikhathi ngathi ngihlabeleni inkomo, kwesinye isikhathi ngathi hayi labantu abakhe la abasuke thiwe isikhulumile inkosazana ukuthi abasuka abantu ngoba ikhona yona kodwa iyaganga ngoba akekho umuntu onamandla okuyilawula. Ukhumbuleke makuthiwa into iyalawula ifana nama kuzoba khona umuntu othwele endaweni bese ethwele bese yashona kanti ubenelwane. Uma eseshona kade nezilwane, lezi zilwane ezisele azisenaye umuntu ozozilawula, sezizokwenzani? Sezizoganga komakhelwane, sezizongena ebusuku, ziyabona zicindezela abantu, uyabona zidla ukudla, zintshontsha imali, ziginqa imoto ngoba yindaba azisalawuleki ngoba umnikazi wazo washona. Nale power elapha nayo ayilawuleki. Uyabona nje for instance njengoba le yandlu leya ekhona ebonwayo akuyona indlu yokuqala bezama ukuyakha. Ingqinamba mabeyakha bavele kube ngazuthi bona bakha into ekukhulunyiwe nabo, kanti abanye basuke bezotshelwa abantu abathile abathi bayatolika, kanti nabatolikayo batolika wrong, abatoliki ngalendlela lephawe lapha emanzini into eyifunayo. Njengoba leya power ke ingalawuleki kuzohlala hlale kube nengqinamba ke eMsinga.
ngoba ngibonile mina ukuthi yes ikhona ipower lapha kodwa inkinga yakhona ayilawuleki futhi ngibonile mina ukuthi no ayihlali kule yandlu ayikho kule yandlu le kule yandlu ngingangena ngisho ngo12 ebusuku kuqinyiwe kungakhanyi mina as King Bhaka ngoba ngibonile ngayibona ukuthi ihleli lapha emanzini ayikho lapha kodwa futhi iyabona ukuthi umphakathi wala usubonile ukuthi khona kodwa manje umphakathi awukwazi ukuxhumana nayo hayi kodwa ukuthi inkosazana bafethu ngicela manikhuluma ngegama lenkosazana nihloniphe kufana mawuzothinta igama likaNkuluNkulu uhloniphe uNkulunkulu umuntu omkhulu kakhulu uNkulunkulu nenkosazana ngokunjalo inkosazana it's a creature enkulu kakhulu baba engathi mayiphumile kunganyakaza mhlambe yonke iSouth Africa kube nephepho kube nekhukhula kube nayo ngeke kuthiwa ibonakala inyakazi ithi ngeke inkosazana kodwa ihambile ipower ngizobuya ngifike nalama details ngisabeka lawa ayikoda ngenzela uma kukhona ofuna ukungichallenge mase ngiqhamuka namakhulu ama details athinta lesimo esenzeka lapha yebo umasipala lapha yana kube like a proposal ukuthi no sinesicelo umasipala nisisize sinesimo esinje endaweni akuyena umasipala vele wasuka wathi ngizokwenza cha kube iproposal yadlula kuba oli bendawo nabo betshelwa abanye abazi ukuthi baxhumana nale kanti nalabo abaxhumana it just that nje bathe bengabe bebona into engajwayelekile abanye beyizwa base beba neimagination eningi okunye bayicabangela bona baze baphupha into abayicabangayo bese bethi kufika inkosazana it's something else ngithi nje angilungiseleyo kodwa uma kukhona ofuna ukungichallenge regarding this akangichallenge kumina kulamanzi engiyibonile ukuthi ngena ihleli kuona ngingahamba mina ngiyongena kulawo manzi ngifike ngisebenze ngiye kongena umehluko mangiyalapha ngeke ngiwaphatha amakamera ngingabonwa umphakathi nje ngoba into esensitive ngezinga eliphezulu indlu leya ngingangena khona necamera ngangena khona ngecamera ngeke ngize ngenzike lutho ngoba ayihlele endlini pho indlu yakhiweleni bayakhe ngoba basuke ba understand ukuthi khona into la base abanye basebesho ngokwe-imagination ukuthi ayenzela ukuthi bangayilimela ngisho ukuyilimela bangayihlabela ngisho inkomo ezu100 uyabona kungasuswa ngisho abantu kuthiwa kuphephile njengoba kodwa ikhona kwipower izinto ezingajwayelekile zizohlala zibuye zenzeke endaweni akekho umuntu kodwa oyilawulayo kanti ipower iyalawula